Inibingelela kuphi na ufuna kufinywa kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona. uSeptember okungumandulo ngokwesintu sakithi. Ngiyakubingelela mbukeli weSelect Africa TV futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlahla kanti uhlelo olubukele ngalesikhathi Inside My Story. Uhlelo ngela okuyilona ke osuke lukuthelele abantu ngempela bazokutshela ke amaqiniso ngoba kuSeptember ke sikhupha ke inyanga yamagugu akithi esintu sakithi. Kanti ke sizokhuluma ke namhlanje ngendaba enkulu, indaba yelobolo. Sifuna ke ukuthi ke sithole ukuthi Yini nezigaba zalo ukuthi kuhlukana kanjani. Kanti ke futhi okunye sofinde sikubheke uhlelo kwele inkomo lokulobola ukuthi zihlukene kanjani, nanokuthi ke siyazi ukuthi singabantu sihlukene, khona olotshole senabantwana, khona usuke ngenabo. Sifuna ukuthola nalolo lwazi ngalokho. Kanti ke ungakhohlanga ukusibamba einkundleni zokuxhumana, sikhona ku Facebook Select Africa TV, ku Twitter na ku Instagram Select Africa TV. Uphinde ke futhi ke ungakhohlwa ungena ke ku YouTube, subscribe, ulike, uphinde futhi ucommente. Sinomnumzana Zamani khumalo okuyena Khuzwayo okuyena ke ozosixoxela kabanzi ngendaba yelobolo. Uphinde ke abe imbongi, abe umbhali wezincwadi. Kanti ke uyena ke ozozethula kahle achaze nayo yonke imisebenzi ayenzayo. Mfowethu Khuzwayo, sikubingelela futhi sakwamukela. Angibingelele msakazi, ngibingelele kubalaleli nababukeli bakho emakhaya. Kuyintokozo ukuba nawe ngalesi sikhathi. Mfowethu Khuzwayo, ubani, uzalelwephi, ufike kanjani kuleli zinga lokuthi ke njengamanje usuwumbhali? Ngokuzalwa lento yokuthi oma bahlala emakhaya bese beba nenkinga befuna ukuzala, igcine sengizalelwa la eMlazi epolyclinic kaBB. Kodwa ngaleso sikhathi abazali bebehlala kwaMaphumulo, uma behlala amaphumulo babesebenza khona la eThekwini. Ngokufunda ngiqale ukufunda endaweni yakwaMashu esikoleni ekuthiwa ithanda imfundo esidume ukuthi 14. Ngasuka kuleso sikole ngayofunda eHarding ngomalume esikoleni iKhwezi lamaca. Ngabuya lapho ngase ngizongena esikoleni eMandla kaZulu eLindelane. Ngaphuma eMandla kaZulu ngo95 ngaqala ngangena eMandla Nkosi High School nokuyila engcine sengiqeda khona umatric wami ngo1999. Isikole ke besidume kakhulu nesaziwa kakhulu sisaphethe uMampungose ngezinto ezithinta amasiko. Kusho ukuthi ke ngithe ngikuleso sikole ngomunye unyaka ngabhala nje ngihlalele, ngibhala izinkondlo, ngibhala nezincwadi. Kanti uzoyibona umfowethu engimlamayo uNhlanhla waseyithatha le information waxhumana nensizwa yakaThabethe uWellington, owayedume ngezibongo ezimbili kumfana, owayedume ngocele nangothabethe, owayeyimbongi ngaleso sikhathi. Yena umbongi wayekade ebishiyelwe ungangelizwe lamayeza miyeza. Abanye ke bazomkhumbula ke ukwaba yikhansela khona endaweni yaseLindelane. Njengamanje nami ngibhale yona incwadi, nami kanti ngakho mhlawumbe ubuciko lobu nami ngigcine sengena kulezi zinto zamakhansela, ngiseva khona la eThekwini emkhandlini weTheku. Mhlawumbe abanye bababukeli bazomkhumbula nje uZamani okwaduma kakhulu ngamatayitela. Kodwa nje nenyanga njengoba kuyinyanga nje yamaciko noma inyanga yamagugu ethu esintu, nami kuyangithokozisa ukuthi ngibona ukuthi kunegalelo engilenzayo ngokukhipha le ncwadi le, ngoba iyafundisa kakhulu, ifundisa abantu ngokuthi kuyini ukulobola. Kanti futhi le ncwadi le ayidingwa kuphela umuntu owumkhongi, idingwa nawo umuntu mhlambe mawunengane nje yentombazana uyayidinga le ncwadi. Uma ngabe ungumfana ofisa ukuganwa ngenye ilanga uyayidinga le ncwadi. Mhlambe ke ake siqale la. Yini ilobolo? Ilobolo isipho umkhwenyana asipha abakamakoti uma ngabe sebona ukuthi usefika esigabeni sokuthi akhulu. Umfana mabe ephuma ekubeni umfana esefuna uba ubaba, eseyinsizwa esefuna uba ubaba, kunesigaba efanele adlule kusona. La khona efanele kube nesipho seyinkomo asithathayo ekhaya kubo esisa ekhaya kamakoti. Now uma uzokwenza lo msebenzi ke awuzenzeli wena, udinga abantu abazokwenzela, ngaba omalume uyibona abazokukhongela, kungaba obaba omncane noma ubani omazi ukuthi uyiciko, uyamthatha nomuntu ngaphandle. Bangishilo ukuthi sengilobolele mhlambe abantu abangaphezulu kwa10 nezicawu ezintathu bese umuntu asike wayikhipha. So kuye ukuthi umuntu mayekubonile akucele ukuthi umenzele lo msebenzi. Akona umsebenzi olula, umsebenzi ohlonishwayo ngoba unesigaba sokuthi uhlanganisa
imindeni emibili, amadlozi amabili, idlozi lakamkhwenyana nedlozi lakamakoti. Iy'nkomo lezi zelobolo esiyibiza ngokuthi amabhele zidlala leyo ndima yokuhlanganisa le mindeni emibili. Kuye kube iy'nkomo-ke eziyi11 ngoba suke masilobola intombi, bese kuya ngokuthi lo wesifazane esimlobolayo ukwesiphi isigaba ngempilo. Uma kuthi umuntu obesephukile kodwa engenayo ingane, simlobola ngey'nkomo eziwu10 ngoba siye sikhiphe inkomo le kamama okuyinkomo ebizwa ngokuthi inquthu. Uma uthi useney'ngane kanjalo kuya ngokuthi iy'ngane zingaki. Ingane nengane isho ukuthi kunenkomo ezophuka, kodwa nje kusuke kuyisipho umkhwenyana asisa kwabakamakoti. Ya, Khuzwayo inde le ndaba yamalobolo njengoba usuyisho nanokuthi inaney'gaba. Ngifuna-ke ke siqale esigabeni sokuqala. Ngabe isiphi isigaba sokuqala sokulotsholwa komuntu? Ebuntombini bakhe masenengane, ngifuna siqale-ke ngentombi-ke manje ukuthi intombi ilotsholwa ngey'nkomo ey'ngaki, isuke ilotsholwa kanjani? Ngoba kuningi. Kuke kuze kwangaba namahemhemo athi ena kungenzeka ilobolo lehle ngenxa yokuthi selibiza kakhulu, asazi. Sifuna ukwazi. Iyangihlekisa msazi leyo kwehla kwelobolo ngoba inkomo nenkomo zawu11 zinomsebenzi wayo. Now masithi kukhona esiyehlisayo siyiphula noma ziyehliswa, nginombuzo ukuthi eyiphi le ezokwehliswa, isizathu sokuthi yehliswe kungani. Mhlawumbe abantu baswele lona ulwazi ngoba baye bakhale ngokuthi zibiza kakhulu. Mhlawumbe mase siyichaza sebenokuqonda bazobona ukuthi ukulobola kahle kahle akuyona into ebiza. Nanokuthi ukhumbule ukuthi uthatha umuntu oyovusa ikhaya lakini, uthatha umuntu oyigugu kuwena. So ayikho i-value ongathi lo muntu ubiza yona. Noma bethiwa khipha ini, kufanele uyikhiphe ngoba umuntu oyovusa ikhaya lakini. Uthi asichaze ukuthi silobola intombi. Now silobola intombi into engakathinti. Now mina njengomkhongi ngizohamba ngiye ekhaya likamkhwenyana, ngikhulume nabazali bakhe ukuthi nangu sibani usethi angomlobolela. Sebezongikhombisa-ke banginikezeke inkomo abanginikeza yona yemvulamlomo. Leyo nkomo kuzoba ey'nkomeni esizoyikhipha, kuzoba yona ezoba ncane kunazo zonke iy'nkomo. Kodwa iy'nkomo yokuqala, le nkomo yemvulamlomo. Imvulamlomo iy'nkomo? Yes, iba yinkomo. Sho ukuthi abantu manje sebebabize imali. Imvulamlomo iy'nkomo. Uma ngabe sengifikile sengimemeza laphana esangweni, sengisho iy'thakazelo ukuthi nina bakamapholobo mashiya amahle engathi azoshumayela. Ngithunyiwe la, ngithunyiwe umfoka Khuzwayo, oqwabe ophakathwayo. Bathi angizocela isihlobo esihle. Ngenkathi ngisho njalo ngisuke lilana ngabe isithole, kuye kube kuhle uma ulobola ngesithole ngoba inkomo ezofike ibazalele. Mhlawumbe mawuselapho emfoka Khuzwayo, kunomgomo yini othi angilobole ngesithole, angilobole ngani? Awukho umgomo, kodwa uma ulobole ngesithole kuyasiza ngoba uyokwandisa iy'nkomo zala. Kuba ukuthanda kamkhwenyana. Kuba ukuthanda noma ubaba obiza ukuthi mina eyami ingane isayintombi into ngicela ilotsholwe ngiyithole. Awukho umgomo, kodwa kuye kube kuhle ngoba usukwazi ukuthi lisithole siyokwandisa iy'nkomo zasekhweni lakho. So igama lakho lizohlezi kusho ukuthi le nkomo lena yayizalwe inkomo yamalobolo kasibani. So ishiya lo mlando noma sekuhambe isikhathi umakoti mhlawumbe seze wacaca, kodwa ishiya leso sikhathi. Now mase kuthunyeliwe ingane ukuthi ngingene, khumbula masizolobola umuntu owaziyo umakoti nobani na nomkhwekazi. Ubaba usuke engazi, ingakho fanele sifike ekuseni kakhulu. Ubaba engakavuki, engakahambi, engakayi ukuya emasimini. Ingakho fanele sizomemeza ekuseni. Uzobe sebuza ubaba, labantu abazongibangela umsindo ekuseni ekhaya kwami kwenze njani? Bese ethumela ingane iyobuza. Kodwa ngoba sisuke simemeza sisho ukuthi sizocela isihlobo esihle, uyezwa nobaba uthi kushuthi engathi abakhona. Bese singeniswa-ke kuba nemidlalwane ethile abaye bayenza. Mhlawumbe uthole babeka induku la phambi kwakho. Leyo nduku akufunakala uyijombe. Uma kwayibeka umfana leyo nduku kuthiwa umgonqo. Uma kwayijomba sebezokuhlawulisa. Indlela nje yokuncokola. Nendlela ongena ngayo emzini wendoda mase kuthiwa ngena, awungeni noma kanjani. Umemeza ngasesibayeni ezansi. Uma usungena awungeni, ngeke ufike ungene uhambe ngesandla sesinxele. Fanele uma ungena ngisho ngabe bangakukhomba endlini eseduze kwesango. Ngisho kuthiwa izindlu zala ekhaya zizamashumi 20. Uzohamba ngesandla sokudla, ugudle njalo, ucuphe isisoka nesihlangu sakho, uhambe uzofika la.
Ngiphatha ihlangu ngumkhongi futhi. Njengoba uzolobola intombi uyabona nje uma ungithuma ukuthi angihambe ngokulobolela intombi kufanele ngivunule ngingaqoki implasi kufanele ngivunule bese ngiphatha isihlangu ngoba ngikhombisa igugu esiyolanda ukuthi akunoma ubani esiyomlanda uma yolobola nje intombi ingakho ngithi mina ngoba ngisabusiseke ngamantombazane ahamba umhlanga laba bayofika bezolobola kwami ngiyabathiphisa uma ngabe zami ingane zisayintombi kuyofunala umuntu afike evunule ngoba kungenzeka uma ungavunule kuzofika isigaba la usuhlele endlini bese biza ubaba bese biza amantombazane eyiphi intombazane enize ngayo awabiza amantombazane akhe awahlalise lapha phansi uma sewahlalise phansi ozobe sethi yikhombeni nabakhombi manike nakhomba ingane esayintombi into ukuthi yona nizoyilobola kodwa ningavunuli ngaphethe isihlangu lo baba nganidla ngisho inkomo ngoba ngokwesintu sangempela kuyinhlamba manje abantu sebelobola ngamasudi akona ukulobola ngesudi sekuyistyle nje sethu thina abantu yesu sesimanje kodwa ukulobola nje kwesiZulu kufunala umvunulele noma bungasafaka ngaka ibheshi mhlawumbe ugqoke nje imvunulo kanje imflasela ufake uhlobe nje bese uphatha isihlangu sakho ukukhombisa ukuhlonipha umuzi wendoda. Manje thina-ke ngoba isikhathi manje sibabona befaka iy'kini ejini abakhongi. Azathemba ukuthi nkosami-ke uma ukuthi ubaba mpela uzela intokazi leyo nsizwa ezokhonga kwakho igqoke isudi noskini jean kuthiwa ungayidla ngisho inkomo akusho mina kusho ubhoka Khuzwayo mhlawumbe kunalento babukhuzayo okade uyithinta ngibona kusuke kwazi uthi ubaba usuke ngazi ukuthi kuzolotsholwa kodwa sizothi uzothi omunye pho kusuke kwaziwa kanjani ukuthi ngize ngentombi la ekhaya angithi siyamtshela umakoti ukuthi sizofika isoka liyamtshela nitshelwa yisoka ukuthi usayintombi nina abakhongi hayi akwazi phela ukusitshela ukuthi usayintombi wazi ngani ukuthi usayintombi akamhloli phela uma zengani ukuthi usayintombi alright uyahamba phela njengoba ehamba ney'ntombi uma ukuthi uyamazi usayintombi noma aseyona intombi wena njengomkhongi sefanele wazi-ke lapho ukuthi njengoba ngiya lapha sengihamba necala uma esekutshela umkhonyana ukuthi aseyona intombi wazi ngani kusho ukuthi useyithintile ingane yabantu now uma ngabe sithi sitshela yena intombi le efayisiwe ilobola ukuthi siyeza izobe sitshela umama uyena ozobe sevuka ekhombisa ukuthi cha abasheshe bavuke laba bahleli kuleya ndlu ikhona la songenisa khona ivakashi akatshelwa ubaba ngesizathu sokuthi uma uwubaba noma ukhulisa ingane kungenzeka ukuthi wena ubungakayiboni ukuthi sefanele ithathe mama sekufika umuntu ezoyithatha akubi mnandi ingakho sifika naleya nkomo emvula mlomo yokumthokozisa ingakho ngithi fanele ibe incane ngoba fanele ikhulele la ekhaya iqala ukuzala la ekhaya ikwenze konke la ekhaya mhlambe ngisacela singakaqhubeki nje mhlambe kosenengane ake siqale la ukuthi inkomo zentombi zingaki ziyishumi nayo inkomo yokuqala kuba inkomo lesikhuluma ngayo emvula mlomo inkomo yesibili iyona enkulu kunazo zonke inkomo kamama oyinkomo yenquthu ngiyizwa abantu mabebiza noma bebiza imali othola ukuthi iba nkulu baye babize le kababa inkomo kababa kuyona enkulu inkomo enkulu ile kamama inkomo kamama kodwa inkomo yokuqala inkomo yemvula mlomo inquthu okuyinkomo kababa kungani inkulu kamama ngoba uyena ogade uthi lengane ukuthi igcine into so leli igugu leli naleli elibaleke kakhulu ligcina umama uyena olazi noma umama uyakwazi ukuyihlolela intombi noma akakwazi kodwa uyena nokuyala ingane yentombazane nokuyifundisa ukuthi nomuzi uyophatha kanjani uyena ingakho mangabe uyintombazane uhamba uyolala nomfana engakulobolile azi ukuthi uthukisa uma wakho uhlekisa uma wakho uhlekisa nesizwe okhule ngaphansi kwaso isigodi sangakini even ngisho inkosi ekuphethe ingakho uma ngabe umfana elale nentombazane kuba nenkomo yehlawulo le ehlatshelwa ngaphandle komuzi ayibalelwe emalobolweni ngabe uyamthatha umakoti noma umthatha kodwa leyo nkomo iyafunakala ngoba usuke ungcolise zonke izintombi
ebekade ilala nalentombi okhukhwini uma ngabe zihlola. So ingakho kufanele ukhiphe leyo nkomo ukuthiwa inkomo yentombi ukugezwa umuzi wasekhaya. Hhayi lento yabantu yokuthi bathi bakhipha ingezamuzi bakhipha imbuzi kuphela. Kuyaba imbuzi ngoba phela inkomo ayishiselwe impepho. Kodwa kuyaba imbuzi kodwa leyo nkomo iyafunakala uma ukuthi intombi. Alright, sinale imvulamlomo, sinenkomo kamama, sinenkomo kababa. Bese kuba inkomo kababa, bese kuba inkomo yesikhumba, nayo futhi isayinkomo kababa. Bese kuzoba inkomo abanye baye bathi inkomo yesiwunkulu. Kusuke kuyinkomo le Yesinku. bathi isiwunkulu. Isiwunkulu. Yes. Isile yesi-5. Lelo khuza yesi-5. Kuzoba inkomo esithi inkomo yamasi. Leyo nkomo umakoti uhamba nayo aye nayo emzini mhla ephuma ekhaya ezosini. Kube inkomo yomncamo. Le nkomo le yomncamo inkomo le umakoti ayihlatshelwa ekhaya esevalelisa. Angithi uyakhumbula ukuthi mangabe umakoti evalelisa ekhaya kukhishwa nalento abayibiza ngokuthi ikhisti, ibhokisi leli ukuthi usiyangcwatshwa la ekhaya. Uma ngabe sekuthiwa uyoshona emzini, thina abakwaKhuzwayo ngeke sisamzilela, useyozilelwa ngale. So ileyo nkomo leyo esuke sikhuluma ngathi inkomo yomncamo. Kuzoba inkomo yenhlabisamthimba, kube inkomo yomqhoyiso. So ilezo inkomo lezo esuke zibala. Kuba khona inkomo futhi le umakoti avalelisa ngayo ey'ntombini. Naligama la lingibaleka. So zonke lezi nkomo mawusuyibala lezi nkomo zenza 11. Kodwa mawusubheka ukuthi umsebenzi wayo wenzani, zisebenza ekhaya kamakoti ziphinde zisebenze nasekhaya mkhwenyana. Nale ngiphuthe lenziwa abantu sakazi. Abantu bafike balobole ngey'nkomo lezi eziyi-11. Bese bephinda bethi ngelanga lomgcagco bese bephinde bebala lezi nkomo. Le umakoti inkomo yomqhoyiso asuke eqhoyiswa ngayo umakoti le ayikhomba ngomkhonto noma ngombese. Leyo nkomo leyo abantu abaningi abayibalele lobolini kanti ibalelwe lobolini leyo nkomo leyo. Inkomo le enhlabisamthimba ngoba uma ngabe usinelwa kuyinsizwa kwenu kuhlatshwe inkomo ezimbili. Le nkomo le enhlabisamthimba ile nkomo le ozokhipha kuyona umkhono lo wasesihlahleni. Le ayikhombile umakoti ile ekuzophambana kuyona inanzi. Efika nale nkomo le ayihlatshelwe ekhaya umlenze wakhona nenanzi. Ephambane nalo mlenze wale nkomo le ayikhombile aqhoyiswe ngayo izophindela ekhaya kubo mase kuphambana inanzi. Ngeke ngizwe kuthiwa khona nezefurniture. Ngabe zona ingenaphi noma into nje yesimanje manje? Into yesimanje manje ngoba uma ngabe usinelwa ucaca ngokwesintu ifurniture ayingeni. Sekuyizinto sekuyimthasisela yezinto ey'fakwayo. Ngoba sike sakhuluma ukuthi iy'nkomo ziyisipho. Kukhona le nkomo le kuthiwa inkomo yebeka. Le nkomo leyo le nkomo le umakoti afike ayishiye emzini eba yisipho apha abantu basemzini. Lo nkomo leyo kuthe uma ngabe kuhamba izinto kwangaba inkomo umakoti bese kuthiwa uyaba emzini. La khona usufika khona namacansi, imicamelo, amaphenifa unikeze ongaba osisi, omamezala, o-anti nobabezala nobhuti. Iloko-ke okumaba kuqala kwakuphuma kube inkomo. Yo, inde mbukeli indaba yethu. Kodwa ke mhlambe mfoka Khuzwayo, ake siphuthume ke la mhlambe ke nangokumuntu ke osenengane. Simlobola kanjani? Umuntu osenengane uma ngabe siyakhona ukumemeza kwethu akusezofana. Angisezukusho esangweni ukuthi sizocela isihlobo esihle. Na uma ngimemeza sengizobiza izithakazelo zakwamapholoko bese ngisho ukuthi ngithunyiwe lana thina abakwaKhuzwayo inja yethu idle amaqanda. Na usebeyazi ukuthi abantu abeze ngecala noma ilaba abakhulelisile umntwana. So sekuzoba nendlela ke senza ngayo siqale siyahlawuliswa noma singeniswe sihlale phansi bese sikhuluma lo. Kodwa makuwukuthi sizolobola umuntu
ozele kodwa ongazaliswanga yilo mkhwenyana. Sisho ithakazelo. Sisho ithakazelo zala ekhaya sicele ukungena. Bese singenile bese sisho ukuthi kahle kahle kunembali esuke sibonile. Kodwa abantu sebeyakwenza ukuthi noma umuntu ezele abakhongi mabememeza bathi bazocela isihlobo esihle. Kodwa kwaZulu kwangenziwa kanjalo. Ngoba lo muntu nje besezele ngenze khona abantu eseke bamemeza before bezoxolisa ukuthi sebenze ini. So now uma umuntu wesifazane awumenyezelwa kabili empilweni yakho, umenyezwa kahle. So ingakho kubalekile ukuthi sisithole ukuthi noma ngabe labo babengaqhubekanga lo onayo oyena owathatha isibaya sendoda, yes, engafikanga ukuzolungisa amaphutha akhe. Kodwa kuthina esesomemeza akusasifanele ukumemeza noma abantu bekwenza kodwa akusasifanele ngoba labana kuyicala labo yibona kufanele bamemeze. Nalento ukuthi mase silobola sesithi nanga umakoti unengane kodwa sikhiphe inkomo kamama sithi senzele ukuthi angahlazeki. Cha, akukona okwami ukuvikela umakoti ukuthi angahlazeki. Umakoti ngenkathi elala nesoka lakhe lasekuqaleni wayihlaza yena, wahlaza umndeni wakhe, wahlaza isizwe. Okwami kuwukuthi ngibone umuntu engibona ukuthi angakhona ukuvusa umuzi wasekhaya. So akukona okwami. So kuyicala kwaKhuzwayo ukuthi ngisithathe inkomo zakwaKhuzwayo ngizise kwaMthembu ngize ngikhiphe inkomo kamama kanti inkomo kamama kayisekho usenengane lo muntu. Now le kamama sefanele singayikhiphi. Sefanele phinde siphule futhi enye inkomo yokuthi usenengane. Sifuna yiphike kulezo sekuphuma inkomo Futhi sekuphuka zona inkomo lezi zesikhumba nalezi inkomo asuke ezophisana ngazo ekhaya. Imvulamlomo isakhona. Imvulamlomo isakhona ngoba imvulamlomo ibhekelene nobaba. Yes, imvulamlomo ibhekelene nobaba ukuthi sisuke sizama ukuncenca ubaba. Kodwa nako ngokuhamba kwesikhathi ukuthi uma uthi umuntu osenengane eseyithanda ubaninganyana sekuba uthatha kube inkinga lapho ngoba izinto zakhe ayisezokuhamba ngesintu lesi sethu sazi sekuneyinkomo eziningi ezizophuka. Ezinye zazo ezisuke zizodlala indima uma ngabe kuqhutshekwa nohlelo mhlawumbe uze kufike esikhathini somgcagco. Ongagcina sekwenza inkomo yamasi izona zokuqala eziphukayo, inkomo yesikhumba nokuyinkomo kababa nayo izona inkomo eseyigcina seyiphuka. Inkomo lade sisho ngoba asikwazi ukuyiphula yokubeka fanele ubekile. Ngagcina sekuphula nazo inkomo lezi zevulamlomo naye kamama. Kodwa inkomo yokuqala elimalayo kuba inkomo kamama. Mhlawumbe ngicela ukubuza la Khuzwayo ukubuyela emuva kancane. Kunale nkomo ke wayibala othe ukuka or something lapha. Ukuka or something. Le time uyibala ekuqaleni. Isekungeyani le? Isinkulu. Isikhunkulo. Yes, Isinkulu. Yeah, isinkulu. Nona inkomo le umakoti asuke ehlaba evalelisa ngayo elokhuzeni eyintombini. Yes, usuke evalelisa eyintombini ukuthi akasezuba nazo lokhuza iy'ntombi. Mhlawumbe mfakaKhuzwayo kunembala yenkomo. Ngesizwe beyibiza mhlawumbe ngabe iyiphi leyo mbala nanokuthi ke uhlobo noma umbala lenkomo libaleke ngani elobolweni? Ibaluleke kakhulu imbala yeinkomo ngoba mawumkhongi kuyenzeka uhambe uphethe inkomo zingaphelele. Manje kufanele uzisho imbala yazo usho ukuthi inkomo ewukuthi uma ngabe imvulamlomo yami mhlawumbe kuyisithole esibafazi bewela fanele ngisho ukuthi ngiphethe isithole esibafazi bawela. Uma ngabe ekamama kuyinzima fanele ngisho ukuthi ngiphethe isithole esinzima. Uma abuthi itshe lentaba fanele ngisho ukuthi inkomo etshe lentaba. Mningi ke imbala nangendlela esisho ngayo kuze kuhlukane nezindawo nezigodi. Ngike ngaba nenkulumo nabantu bangapha sasikhuluma ngembala efanayo kodwa indlela esisha ngayo ngapha koHadini indlela esisho ngayo yayingafani. Kodwa ke kubalekile ukuthi uma umkhongi uyazi imbala. Abafana abalusa ke ngenhlanhla bayayazi imbala. Yes, njengoba sike sasho ukuthi uma ngabe kuwukuthi umkhongi awunayo inqolobane yokukhonga kuzokulimaza kanti kuzokusiza ukuthi
uyilungiselela akudingi ukuthi uzuyazi izibe u11 mawaze yabamthathu yabamhlanu ngoba uzofika umemeze ngayo ezinye usekuthi masekuhlelwe phansi ubuse ukukhuluma ukuthi cha le ukuthi le yukuthi mhlawumbe nje mawungasibalulela nje mhlawumbe emhlanu noma emini imibala kukhona umbala enkone kube khona le kade ngisho bafazi bewela kube khona inzima inzimakazi umbala owodwa isimbili ngoba esisho nobulili benkomo etshela intaba zonke nje efana naleso yona mbala esibanayo le kodwa nje inkomo ngebala elithile elisemzimbeni liyakwenza ukuthi kushintshe igama lalo so mangabe umkhongo ufaka uhlalele phansi ngoba kumele uthi uyilungiselele kumele uthi uyilungiselele uze ukhumbule zonke lezi zinto lembala ngoba phela ngesaphika ukuthi kunabantu abamaciko nabamagaga kodwa abangelusana njengama angilitholanga ithuba lokukhulela emakhaya kakhulu kodwa ulwazi ukuthi ngilincele ebeleni so uma ngathi angisho imbala mhlambe ibe u20 izongidida kodwa manje ngizohlala phansi ngilungiselele ngizofika sengiyikhumbula yonke imbala yalezo nkomo so kubalekile uma umkhongo ukuthi uyilungisele kodwa kubalekile ukuthi uyazi ngoba uma usuyishilo futhi uyimemeza laphana esangweni balalele abanye bayakulalela bese beyibhala phansi uthi mawusungene ngaphansi kuthiwe awuyiphinde emkhombo ungayisho uthi bafazi bewela busuthi isithole mawusufika ngaphansi uyawusho bafazi bewela kodwa awusesona isithole sebeyahlawulisa so nobulili na ngoba kusuke kumdlalo kusuke kwinto omdlalo esithokozela kakhulu kubalekile ukuthi uyazi kanjalo nezithakazelo kubalekile ukuthi uzazi izithakazelo uma ngabe uya kulowo muzi azufunda ngomlando walowo muzi thola ngomuntu onolwazi kulowo muzi mase yolobolela umfowethu omncane ekhala kwaNtuli senza ucwaningo konje oNtuli bawobani bavela abantu bakaMbhele uNtuli kuze babe oNtuli kusukelaphi once wanalo mlando abanolwazi lalo mlando kulula ukuthi masokhuluma laphana nomnomzana usumthopha ususho nemvelaphi yakhe usumthakazela nolaka liyehla ngoba uzokwehlisa ulaka njengomkhongo njengoba usho ukuthi kusuka umdlalo mhlawumbe ke ngenxa yesikhathi masingaphuthuma layo ukuthi ke Khuzwayo kuyiqiniso esingeliphikisa ukuthi siphila ezikhathini zamanje sesike siboneke ukuthi sesithandanile salobola mhlawumbe sihambisana mhlawumbe kugcineni kuvele izimo esingeke zisho ukuthi yini but sesike sikubone nakho ke abantu sebeyahlukana sekwenziwa kanjani ngoba esikhathini esiningi ke sibone sekudonsisana nokulwa esethi ngifuna amalobolo ami ngifuna ini cha ngeke ukuthole ngenxa ukuthi ilobolo liyalandwa yini futhi lilandwa makwenze njani umbuzo obaleke kakhulu lo ngokwesintu sakithi kwaZulu usukela umnomzana uthi uyolobola ekhaya lakhe ubusu uyayithatha intombi uhambe nayo mhlambe endleleni mawukuthi ubungakasinele yes sekhona izinto ezenzakala usufuna amalobolo yebo mawukuthi zikhona inkomo ongayilanda kulo level wenkomo njengale esiyishilo ukuthi zisebenza uma kwenze njani ngoba abanye bayikhiphe bayihambise kulowo muzi mhlawumbe mase usondele isikhathi samalobolo usungayilanda lezo inkomo ayisawufezanga umsebenzi wazo kodwa futhi kuneyinkomo ongeke usayithola iziphi lezo njengenkomo kamama ngoba ivele uma ithathwe wena awukwazi ukuvele futhi usuke uzoyithatha nakhona futhi akulula uvele ulanda inkomo uyilanda inkomo mawumakoti onephutha mawungakasinela makumakoti obenephutha ngoba khumbula lento ingasusa impi kubulalane izizwe ingakho izinto ezifana kanjalo futhi awuhambi uyolanda inkomo emzini umuntu induna yenkosi engazi nayo indaba ezitha engazi ukuthi kwenzakalani kodwa kuyisimo esiyichilo nesimo esiyimvela kancane ngoba kwaZulu kwangahlukwana kwaZulu angiphathi khona umakoti uma ngabe esesinile isho umakoti angalala ngaphandle ambathe nensizwa yakamakhelwane
ebese ukuthola lo kodwa wangahlukana kwaZulu ayingekho lento ekuthiwa i-divorce uma ubekhishwa ekhaya kodwa iqiniso lisuke limile ukuthi kumele mawufika emzini womuntu ufike usayintombi ngoba kunezibopho ezithile efanele kudlule kuzona naseBhayibhelini ezikhona lezo zibopho ukuthi uma ngabe wesilisa nowesifazane behlangana kuba nokujula okukhona kokuphuma kwegazi okuyisibophezelo ingakho noma ushada usuke sichitha igazi nabo mase bobabili sebehlangana okokuqala kuphuma igazi okuyisibophezelo sokuyibophezela komunye nomunye impilo yakhe sokuyi-commitment ngolimi lasemzini osuke kwenzeka ukujula-ke wokulala kwabantu abasuke beganana ngaleso sikhathi so izona zinto esoyibalele ingabo umuntu oseyikhommithile ekhaya sekhishiwe lapha ekhaya kubo wahlatshelwa inkomo wachitha igazi wakhishwa ekubeni walesa sibongo wazongena esibongweni sasekhaya awusakwazi umkhipha ngaliphi ngoba uzoqhubeka abe lesibongo sala ekhaya kube ukuthi isenzo asenzile eningahambisani naso sisigcine mhlawumbe simenze ukuthi akhishwe abekwe eceleni. Mhlawumbe Khumalo sesiphuthuma nje ngiyazi uhlelo lude kakhulu indi indaba yamalobolo ukuba bengazi ukuthi inde kangaka mhlawumbe besingayinikeli isikhathi esiningi futhi kodwa ke mhlawumbe emzuzwini nje engaphansi kwemibili sicela mhlawumbe usicacisele kabanzi ngale ndaba yokuthi ke besingakashadi sekunomntwana ke manje ithini indaba yamalobolo lapha ngoba ngikukhumbula einkundleni zokuxhumana kwaba ngempela nenkulumo enzima la ogcine khona singaphumi isisombululo kwezinye zezinhlelo ezikhona izweni lakithi la umuntu ebehamba insizwe ihambe yayofuna khona amalobolo ayo bathi ngeke sikunike ngoba unezingane wena la ekhaya. Yes babeqinisile uma ngabe mhlawumbe ngikulobole uyintombi kodwa angakasinema ngaso sonke isikhathi uma ngikukhulelisa ubaba umkhwe wami unemvumo ukuthi angihlawulise inkomo nje ehlawula ingane nengane ngaso sonke isikhathi uma ngikukhulelisa khona uyingoduso yami phela usayingane yakhe kusho ukuthi mina ngikhulelisa mina ingane yakhe kanti akufanele ngikhulelise ingane yenye indoda afanele ngikhulelise umfazi wami manje ngaso sonke isikhathi uma ngabe umkhulelisa leya ngoduso yakho usuyikhokhela impela usukhipha inkomo zazi zayisikhombisa noma zayisishagalombili kodwa ngoba akakasini ngaso sonke isikhathi usenokuhlela uhlawulo kunecase nje engihlekisa yasekhona lami udada bamkhwazi wami wanenkinga efanayo ngapha amaphumulo njalo uma ngabe umkhwana wakhe esemkhulelisile wamcela ukuthi ucela azohlala ekhaya bavuma abashonga ukuthi hamba umkhulelisa uthe ucela azohlala now bavuma manje ngokuthi uyamkhulelisa ubaba wakhe umkhwazi wami wayekade ehamba ufunile ukhuza inkomo njalo mase wakhulela ngoba ukusina kwakhe nomlando wabo ukusina kwakhe wasina eyithwele ngoba bebalekela ukuthi izophinde kuphume enye inkomo so izulu sakithi simnandi ngohlobo olumangalisa kanti futhi akeke ngempela uthi uyasazi sonke ngoba ngifuna sikhulume nale engicabanga ukuthi mhlambe izosisa laphaya emaphethelweni ukuthi angeke sikuphike uzongifakazela mfaka Khuzwayo ukuthi indaba la yokuthi ingane zethu njengoba nawe uzela amantombazane sekunalento yokuthi noma abaningi bakhala ngokuthi ilobolo ngendlela eselibiza ngayo umnomzane uzakutshela ukuthi mina ingane yami ngifundisile mina ingane yami udokotela ezinye zezinto esikethi masibuka ngisho einkundleni zokuxhumana insizwa kuba ikhala ngabe ke ithini njengomuntu oselihambile lolu hambo mhlambe nawe kwahlangabezana nokuthi kuwumsebenzi kabani ukuzala ingane ekhaya iba isibusiso sasekhaya kodwa ukufundisa ingane kuyisinqumo sakho njengomzali ngoba usuke unenhloso ukuthi ingane yakho ingahlupheki ngoba usuke ungazi noma izogana noma izogana nakhona uma isiganile mhlambe ngokosiko impilo lesikhathi samanje uyafisa ukuthi isebenze ikwazi ukuyimela so ingaleso sizathu usuke upha ingane yakho ikusasa so uma sengifika mina sengizoyithatha
akuwona umthalo wami. Mina ngibone umakoti, angibonanga mina uthisha, ngibonanga unesi, ngibone unkosikazi ozovusa ikhaya. So akuwona umthalo wami ukuthi ngikhokhe lo. So mfoka Khuzwayo kahle kahle ekugcineni uthi awuhlangani, indodakazi yakho uyikholisile wayifundisa kodwa akuhlangani nelobolo. Akuhlangani namalobolo. Ikhona-ke bengifuna ngempela-ke ukugcizelele ngoba mina sengilobola umfazi, yebo, hayi udokotela. Hayi sizwa kahle, sizwa kahle. Ngiyethemba ukuthi kuningi nkosami okufunda wena wembukeli olapho ngasekhaya. Engifisa-ke mhlambe sesiphetha umlayezo nje, ngiyazi kuningi. Mhlambe-ke masingathi sigoqeke lese siya lapha-ke kuganiselweni-ke ngosuku lomgcagco njalo endabeni yamalobolo. Siyazi ukuthi kuney'bizo nakhona sike sibone sekubizwa oJojo, sekubizwa yonke into. Ngabe lokho kufanele ni mhlambe? Akufanele mhlambe ikona lokho kwenza abantu noma isizwe sakithi kwaZulu usizwe sivunguzela sithi ukulobola kuyabizwa sesibiza izinto ezingalona ilobolo. Ayingalinganise lezi zinto zombondo nokwembeza. Umbondo kwakungekona, kunabantu othi uma umuntu ngihambe ngolobolo sebezothi abasekhaya umakoti akalethe irayisi elu-10, impuphu ewu-10, amasaka amazambane awu-10. Wawungayinqumeli umbondo kahle kahle. Umakoti wayehamba eyokha inyanda benomakotshana akhe omncane, bese kuthi iy'ntombi zesigodi enye ifike ithwele ubhanana. Uma kunamapetshisi ekhaya bathwala amapetshisi, bathwale ummbila, bathwale amadumbe, bathwale obhatata, zonke iwona mbondo-ke lo. Manje abantu sebekwenza ngendlela e-wrong, bese kugcina sekubiza ngathi umbondo uyabiza, kanti cha, ubulekelela nayintombi. Kanjalo nomembese bekuyinto efana nale. Manje abantu sebebiza khona ngakubona nje ukusabalala kwi-social media lama-fridge abizayo. Nakuthi isibizo nalesi hayi sekuyinkinga. Ifridge leli libiza iy'nkomo ey'ntathu lilodwa ngokwemali yalo lilodwa. So iloko kugcina sekuthiwa ilobolo liyabiza, ukuswela ulwazi nokwenza kwabantu izinto engafanele. Mhlambe-ke besidlula nje lapho, mhlambe-ke sesiphetha lapha-ke kuganiselweni ihambe kanjani indaba khona ngosuku nje mhlambe lomgcagco? Ngosuku lomgcagco mhlawumbe kuzohlukana ukwenza, kodwa iningi ney'ndawo ey'ningi namakhosi amaningi ngaphansi kobukhosi bakwaZulu. Umakoti ngizosuka mina njengomkhongi ngihambe ngiye ekhaya likamakoti, ngifike ngidle isithebe senkomo le yomncamo abamncamise ngayo. Sekuthi ey'ntathakusa ebibalwe ey'nkomeni vele. Ebibalwe ey'nkomeni. Sekuthi-ke ey'ntathakusa-ke ebese ngisho ukuthi hayi sengiyawukhipha-ke manje umshado. Uma ngiphuma njengomkhongi uzobe sesuka ubaba wentombazane ayodlulisa esibayeni, eyoyibika beyikhipha ngehubo lasekhaya, eyoyibika. Bese umama ozala intombazane ahlale lapha emgonqweni la bekuhlele khona ingane yakhe, ngoba ikhishwa naleli bhokisi. Ahlale nalaphana, uhlaleleni uyazila ngoba uphuma umuntu. Ngenkathi iphuma intombazane isuke imbathisiwe ingubo, ingagqoke lutho, njengana nomuntu ongcwatshwayo la ekhaya, ophumayo la ekhaya, njengoba esona esibayeni eyokhishwa ukuthi seyaphuma la ekhaya, useyovusa ikhala lakobani. Lapha kasezozile kuhani. Makufika ngale umakoti usuke kunengoma esuke ikhona, umvalelo osuke ukhona. Umakoti mayengena khona lapha ey'mbozini uzozama ukungena umakoti angene endlini alungiselele kuyona, ngoba kunabantu ekuthiwa abaganisi abahamba phambili. Sizothola thina ukuthi bakweyiphi indlu la azongena umakoti ayongena khona, ezophuma ekuseni esehamba or engakaphumi ekuseni ekuya esibayeni. Thina iy'nsizwa zendawo sisuke sikhuza umntwana. Naw masubheka kwakudlala lokho okwakunobuchule bokuthi enkathi sikhuza umntwana mase sifica eminyango sikushaya ngenduku. So nizobaleka niyoyivalela endlini, siphendlane indlela yokuthi umakoti wethu udadewethu ahambe ongena laphana endlini lefanele angene kuyona. Sokuthi ekuseni-ke mase ngoba umkhongi nabasemzini bona uyena oxhumana kakhulu, mase kufanele ahambe eyoqhoyisa umakoti, esithi sina ayilale bethi abanye ayivuke. Mase eqedile ukuqhoyisa lapho umakoti usezophuma-ke la ekhaya
ahambe aye esihlahleni leso umkhongi abakhombise sona. Mase behleli lapha esihlahleni umkhongi sizobalethela umkhono wenkomo abazowosa, ama-drink, zonke lezo zinto bedle kube mnandi. Sekulindelwe isikhathi sokuthi umakoti uzosuka laphana esihlahleni ahambe kuye esigcawini, asuke esigcawini bese ebuya eze ekhaya, ebuyela esibayeni esezokwaba futhi kamnandi. Bese-ke umcimbi ugcinekile kube mnandi. Wayengena kanjalo kodwa ukhumbule ukuthi ngitheni, umama ukuphi, umkhwekazi wami usekhaya uzilile. Hhayi lento yokuthi omama manje ingane zabo mayishada ibona phambili babone sebesonke kakhulu. Wayesala ekhaya. Usale ekhaya uzilile ngoba la ekhaya akasezophinda izilele indodakazi yakhe. Yonke into eyenzeka lapha la agana khona uzozwa ngendaba. Uzozwa ngendaba, uzohamba nje eyobona. Asenalo izwi udadewethu ngoba usewalapha kulaa muntu. Uma kuthiwa nje usedlulile emhlabeni sesizohamba siyobona njengabantu abayihlobo zekhaya. Alright, cha inde Nkosi yami, inde indaba yamalobolo futhi ngiyathemba ukuthi angeke size siqede ngosuku olulodwa. Mhlambe ke mfoka Khuzwayo sesigijima nje, ungathini kumlayezo wakho ugcina njengoba ke kuyinyanga yamagugu elasuke sikhumbula ukuthina amasiko ethu kanye nemikhuba nje emihle njengoba usho ukuthi nelobolo kumdlalo nje omnandi wakwaZulu. Mhlambe ke uqoqumezela nokubuyisa leso sinto nje kuthina singabantu. Cha, ngifuna ukuthatha leli thuba ngibonge abantu noma ngeze babala amagama bonke, abantu abathile abagqugqumezela izinto zesintu. Uma ungabheka njengamanje sinemidlalo eminingi ethinta abantu abacula umaskandi, sinemidlalo eminingi ethinta ukugqoka nokuswenka kwey'nsizwa. Lokho kukodwa kukhomba ukuthi siyazigqaja ngobuthina. Now, njengoba kuyinyanga-ke yamagugu esintu, ngikhuthaza odadewethu ukuthi abayiphathe kahle. Nazi iy'nsizwa zingagcini phela ngokuswenka zigqoke iy'cathulo ey'bizayo engeke ngazisho ngamagama ngoba bakhokhile. Abathathe leyo mali bayibekeleni, bayibekele ukuthi balobole. Kunomuntu nje engicela oyedwa nje engicela ukumusho. Angimazi, asikazi sahlangana kodwa ngiyamlandela, ngibuka indlela enza ngayo ubaba uXolani Mcineka wakwamaphumulo. Ngifisa ukumbonga ukuthi izinto azenzayo azenzela isizwe sakwaZulu. Bengifisa-ke iy'nsizwa ey'thanda umaskanda zibukele kuyena ukuthi wenze njani. Kade nje esanda nje ukokhehla umakoti wakhe wesibili eMgababa kule sonto elidlule. Ngifisa ukuthi zibukele ukuthi insizwa yenze njani njengoba zilandela iy'nhlelo zakhe zomculo wamaskandi zimlandela. Bengifisa-ke nendlela yokuphila ziphinde futhi zimlandele, ngoba ukuyigcina kodadewethu laba abancane namadodakazi ethu beyigcina kodwa beyigcinela ukuthi thina sithi siyinsizwa bese sithi samaqhawe ngokuthi ulale ney'ntombi ey'ngaka ujike ungayiloboli. Ukucekela phansi isizwe lokho kuyicala elikhulu. So ngikhuthaza iy'nsizwa ukuthi azikuthande zikukhuthalele ukulobola. Ilobolo alibizi, njengoba bezothola lo myalezo we-Select Africa TV, fake kube isifundo sokuthi kusukela namhlanje bazi ukuthi ilobolo alibizi. Uma bengakholwa baxhumane ne-Select Africa TV bakwazi ukuthi bafinyelele kumina. Mhlambe ke ngoba ngade sisho ukuthi unencwadi ke lo ayibhalile, mhlambe ke uma bekudinga abantu nayo incwadi beyifuna utholala kanjani, ngoba sishilo ukuthi indaba yelobolo inde kakhulu singayixoxa futhi kuze kushona ilanga. Mhlambe ukuthi ngifuna ke manje ke ukuyifundela njengoba kade usho ukuthi ukulobola umuntu akumele kwazi wena mkhongi, kumele kwazi ubaba wengane okhulisa intombazane, kumele kwazi umkhwenyana oyolobola, kumele kwazi umkhongi. Ngicabanga ukuthi igcina ithinta wonke umuntu ophilayo futhi ophila ngesintu. Mhlambe ke bakuthola kanjani abantu? Ngingayisho inamba yami ithi 076 227 4705. Asiphindele. 076 227 4705. Bese ku-Facebook uZamani nje wakwaKhuzwayo. Incwadi izoba khona kungekudala, and i-edition yokuqala sibhizi. Mayisiphumile siyohlangana nombuso Khoza, siyohlangana ne-University yaseNatal ukuze mase senze edition yesibili kube ukuthi ucwaningo esilenze thina iminyaka emibili nolwazi esinalo silihlanganisa silibumbe kusekuningi esingaphinde siku-ede. Uthola ukuthi kwi-edition elandelayo iyobe isi-rich noma isiyobe isinothe kakhulu kunalokho kwamanje. Kodwa nje uZamani Khuzwayo umkhongi nje owaziwayo, umkhongi kazwelonke. Umkhongi wethu, umkhongi waziwayo. Alright, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga, sibonga iSelect Africa TV sithi siqhubeke nje nenze umsebenzi omuhle.
Siyabonga kakhulu-ke njengoba ngembukele usuyizwele ukuthi ngempela indaba yelobolo inde futhi ijulile. Sethemba ukuthi kuningi okufundile-ke osukwini namhlanje. Kuningi-ke nawe futhi ongakuthola-ke nasencwadini yethu encwadini yakhe umvuka Khuzwayo ongakuthola kahle ngelobolo. Siyabonga ukuthi-ke uthe wakhetha thina namanje. Ungakhohlanga usilandela ey'nkundleni zokuxhumana Select Africa TV ku-Facebook, Twitter and Instagram. Kanti-ke sikhona ku-YouTube, ungene uthi Select Africa TV, ulike, ucommente futhi uphinde-ke futhi-ke usubscribe. Mina nginguSinenhlahla, sizobona-ke ngesikhathi esilandelayo ohlelweni Inside My Story. Bakithi isintu sakithi sihle futhi semnandi, asiqhubeke-ke sigqatshe ngaso. Ngiyabonga.